Bazalwane, mina ngizosukuma nokubonga. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiphinde futhi ngizobonga uGcobo la eShalom. Amen bazalwane. Ekhaya nje bazalwane bekugcwala amaselesele. Saqala inkonzo yayingale West Street. Ngani West Street kodwa saya khona sinomayo sahamba sodume sikhona. Umayo ubaba wakhuleka, uma wethu wakunikeza ikhandlela. Sasikhuleka ikhandlela kwakuphela unyaka kulo ntuzana sizoqala unyaka omusha. So wathi wonke umuntu akakhulume ekhandleleni lakhe. Sakhuleka bazalwane, sakhuleka then ngathola nosawoti, ngathenga usawoti lo oblue, washo uma ukuthi lo sawoti uzogeza ngawo phalaze ngawo. Bazalwane kwenze kumangaliso. Khona lezi inyoni lezi ezazindiza phakathi endlini bazalwane, amen. Engizama ukusho lana ekhaya ngoba kudayiswa kwangasangena icustomer. Okokuqala nginomntwana one-autism, angathi mangabe bebuka abanye abazalwane bezwa ngikhuluma kanjena. Umntwana one-autism yami uhleze egijima, uhlula ngisho amaphilisi akhe akawaphuzayo. Kodwa ngathi mangifika nosawoti kababa ngamphuzisa, ngafaka emanzini ngamphuzisa. Umntwana wami udokotela uzesho ethi hayibo lo mntwana ngathi use right kodwa kuyasho ukuthi udiagnose ukuthi une-autism kodwa akasagijima. Amen bazalwane. Ngiyalibonga uGcobo, ngibonga uGcobo kwisichitho. Amen bazalwane. Bekunamaselesele angena endlini asabekayo. Amen. Agxume lamaselesele angene ngaphakathi endlini siyoxabana sodwa. Size silwe ngisho nosisi wami komnyaka salimazana ngisho lana. Besiphathelana ngisho ikhali. Amen bazalwane. Engafuni ngisho ukungibona xabane nathi noma emephuzile xabane nathi noma namhlanje usisi wami uyasebenza. Haleluya bazalwane. Uyasinakekela ekhaya. Amen bazalwane. Ubuza ngisho ukubuza ethi mayo kushodani. Amen. Ngiyalibonga uGcobo, ngiyacela ubaba umatric wami ngawuqeda, ngafunda eUnisa ngiqedile. Ngicela manje ubaba ngiyazi kuzokwenzeka ngengilozi la ekhaya, ngiyazi ngoNkulunkulu, ngicela ukuthi ngiwuthole lo msebenzi lo engufundele we-tourism management. Awubuyele emuva kancane sisi wami. Amaselesele benzani lamaselesele? Amaselesele baba bekuthi kushisa ilanga emini kwaba angena gxume angena endlini ngaphakathi. Ungena ngakhe? Ngena ngomnyango. Yeah. Angene ngomnyango ngoba uma usewavala umnyango wavala wase ethenga ibhedla gas kodwa bengena eshuma amaselesele engene angathi akuhlaza. Iselesele lisabeka enezinto engathi namaqhuzu abovu. Emengene ekwazi ngisho ukuxhuma endaweni eyikhona gxuma iselesele liyogibela embhedeni la engilala khona. Manje aphelile noma kwenzekeni? Awasekho lamaselesele baba. Usebenzise ini? Uma wathenga ikhalenda, sathenga ikhalenda, sathenga nayo ilontuzana ikhandlela nosawoti kodwa usawoti usebenze kakhulu kanye no-oil khona anointing oil le ebovu. Bengisebenzisa yona ngigcoba noma ngiyaphi ngigcobe anointing oil yangisebenzela ngisho abantu. Asibambe lapha. Hallelujah. Ngicela ukunikhuthaza abazalwane ngendaba yekhalenda. Anithi amen. Khalenda yabasiza abantu. And ikhalenda uyibambe ukuthi ihlala nawe unyaka wonke. Awuthi amen. Amen. Right, ukhulume ngendaba emaselesele bengahlupha ngithi. Yebo baba. Yini okunye izinyoni? Bekuyinyoni, khona lokuyinyoni lezi ayibiza ngani ngiyakhohlwa nje ezulu. Yeah. Lokho kuthiwa kulumana amadlebe. Amalulwane, sisho amalulwane ngena amalulwane. Nokungalali bengibuye ngalali ke khona la engakhona kwelinye isonto ezayona bangikhulekela, bangifaka intamba. Ngathi ngiyavuka intamba ayisekho. Awu, zingihlupha lezi zinto zinginkinga ngisho kungikinga. Zambile nazo. Hayi nazo ayisekho baba. Impi yakho nodade wenu asali siyazwana. Uyagrosa ngisho uyasebenza engasebenzi kulonyaka usiyasebenza usupervisor emsebenzini siyazwana. Shayele mzana. Haleluya. Siyabonga. Igama lami ngingubongiwe, ngifike la esontweni, ngifike la nginenkinga yongalala ebusuku ngicindezeleka, indlu yonke ivele ihlala ishisa nje kungathi ngizobona nanomuntu kunesimona ngathi nje kunezinto nje ezihamba endlini kodwa ngingaziboni kusebusuku kumnyama. Uma ngabe kungalaleki kusho ukuthi ngavuka ngelunye usuku ngeza la enkonzweni. Uma ngifika ngale enkonzweni ngase ngaya ngayothenga i-product ngakusho ukuthi ngafike ngachaza ukuthi nginenkinga ukuthi ebusuku akulaleki ngiyacindezela kwesinye isikhathi mengisheshe ngazumeka ngisheshe ngiphaphame ngabe sengaya lakudayisa khona ama-products bafe banginikeza usawoti no-oyela obovu ngafika bangiyala ukuthi ngiwusebenzisa kanjani ngawusebenzisa bazalwane namhlanje sekuyalaleka
nobuthongo nje semvele kuzifika ngizilalela sengilala kahle nento ebeyingisinda la emahlombe umzimba ubuhlungu sekuphelile ngokungena kwami la kule nkonzi ngizobonga kakhulu uNkulunkulu esebenzile ngengilosi kaBaba umprofeti empilweni yami ngiyabonga kakhulu awubatshele awuphinde sisi bekungalaleki bekwenzekana na uthi yalala bengivele ngiphaphame nje kuphela ubuthongo ngihlale kuze kuse ngumuntu obamba amatoho kucaca ukuthi ngiyoze ngiselwe nangakusasa ngizumeke sekusile kodwa ngingazi kwenzekala namaphupho bemamabi kakhulu phupha izinto ezingekho kahle hle ncindezeleka nasebusuku kodwa ngosawoli tina ngooyele kwakuthiwa ngusebenziswa kaBaba umprofeti namhlanje ngiyaphila noma ngivuka ekseni ngivuka sengilula kanti bengivuka kusinda amahlombe umzimba ubuhlungu kodwa ngingaguli ngikhathele ngiyabonga kakhulu I bless you mshayeleni sakhe igama lami nguHleziphi ngwakwanyawo isibongo kuningi okusekwenzakele empilweni yami since ngingene la kuleli khaya ngafika ngingaphilile kodwa nje sekunomehluko omkhulu ngithenga ama product onke ngasizakala empilweni yami ne1-on-1 yangisiza ubaba wangikhulekela kwaphuma konke okwakuyizinto ezayifakwe kumina kodwa engikusukumele namhlanje inkonzo ya last Sunday bengihlushwa umlenze wakwa left January so wathi ubaba size phambili thina esihlushwa inyawo ngoba kwakuvuvukela unyawo January shuthi wasebenzisa ispirit semimoya wathi asigeze inyawo ngayo hayi ngageza ngangaba nalutho kuthi uma sengifika endlini hayi kwaphela ihour nje ibambene bazalwane ngophakamisa umlenze kubuhlungu ngizwe ethi inalithi ngathi ifuna ukuphuma lapha enyaweni iphinde ibuye ihlabe nala ngakhuleka ngaze ngathatha ikhalenda ngabeka lona ngathi ngiyaliphutha la emlenzeni emva kwe-hour bazalwane ngakhululeka bazalwane shuthi ngizophakamisa nje ugcobo lwala ekhaya olusebenze ngespirit ngithi ngiyabonga baba ukuphulukiswa kulomlenze obongihlupha kangaka inkosi yomsinisikele I bless you mama God bless you anishayeleni Jesu sakhe